Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazivela omkhokha ngomhla ka-11 April. Mamzobe siyamshiya guys, umane nje walahlekelwa umqondo ke manje. Mphephethe utheme imvakashelo ezombheka ukuthi unjani, wamane wambiza ngentomzodwa. Waqeda lapho wathi abahambe beyobhaka. Hayi, uMphephethe wamane wacela umusa enkosini wathi ucela nje amsize uMamzobe amkhiphe kulolu bishi akulona ngoba umjwayele yena nje ewumuntu onekhanda lishisa eligqabhayo nje, omane ethi nje osendleleni yami ngizokugoqa ngaye. Manje masembona nje engathi uphenduka ingane encane egunquza nasekusofa, wenze ngathi ushushuzela ingane umehleli ebengaphethe ngane. Yo guys, umane nje waswaca uMphephethe wamcelela umusa ukuthi amxolele umdali ayeke nje yonke lento le ayenzayo. Ngapha uNdlovu uyahlakaza esigungwini somkhandlu, uqamba mangahlaza uthi ngapha uZondo ufikile kuyena wathi ucela ukudiliza esikhundleni se-Department of Transport. Uphinda futhi uthi amadoda omkhandlu ayikhethele ukuthi ambize ngensila kamkhulu ebe eqamba mangahlaza. Ngaphezu kwako konke lokho usephinde futhi wenza ukuthi umndeni wakhe wenza imali ngasese ngokuthi bathungise umfaniswano wasesontweni. Uyasho ukuthi nje oNdlovu bazobe bebhukude emalini, uzoyiqeda yithi imali yomkhandlu. Kazi lesi sihlalo lesi ekade sinkoshele kangaka ukuthi abe yisandla samkhululi, uzothi mhla umkhulule ethola ukuthi ngampela ubedlala imali usazophinda yini aye enkonzweni ngoba akafundanga kusho ukuthi kuMamzobe umuntu owenza into erongi bayamdingisa enkonzweni. Kazi-ke yena uthembeni lengaka ngoba naye angeke phela ayikho into engabavimba ukuthi bamdingise mengase bethola ukuthi ubhizi usemaplaneni okudla imali yebandla. Hayi-ke guys, uSphamandla umane nje wakhetha ukuthi ayohlala noMabusi benze picnic enhle la kunetha khona imvula. Ushilo uMabusi wathi kuseloke nje baspende isikhathi ndawonye abakaze babe nosuku oluhle kangaka. Kuthe kusanjalo uSphamandla waphinda wamlethela umculo wakhe amthandayo wazobaculela nje lapho kulayithe namakhandlela. Bekuyindawo nje enhle futhi bebahle bejabulile, konke kuhamba kahle. Ngapha nangu uNomkhosi ubambelele uthene kumyeni wakhe, akafuni ngisho uNokubonga asondele ngisho nangephutha. uNokubonga bekade eyincomela ke ukhulekani esho ukuthi ayi ushumayela kamnandi. Hayi, ilihlo likaNomkhosi limane lashintsha same time esebona ukuthi mhlawumbe uyidlisa satshanyana. Ushilo wathi impela kuseloko waqala ukushumayela nami impela ngisho ngingakhonza enkonzweni yakho kodwa ngiyawuzwa umkhuleko wakho, uyasho ukuthi uNkulunkulu useduze nawe. Wamane wabonga kuqala uNomkhosi uthi siyabonga sisi. Wathi myeni wami othandekayo, awushanga ukuthi uzohamba uyoshutha namhlanje? Awuhambe kancane uthi uyoshutha. Wathi oh ya ngiyakhumbula, ithini nginishiyeke-ke? Uthe nje sabashiya wathi uNomkhosi, ya-ke sisi. Wathi uNokubonga unenhlanhla sisi. Wathi vele ngiyazi nginenhlanhla, ingakho nje umuntu uzosipaka nje inzipho emshadweni wami ngizodila naye. Hayi, washeshe wafunda kwezakhe-ke uNokubonga ukuthi ayikhona alifaka lubuya nodaka-ke langa sale nje sihamba ingabe sabheka ngisho emumva ngoba uNomkhosi akafune umuntu ozofaka inzipho emshadweni wakhe. Nomkhokha-ke awufuni ukuphela guys. Cabanga nje uMabusi kade nosuku oluhle, kade kumnandi eyihlalele nomnyeni wakhe, kumnandi kuncokola kuhleko. Ebusuku afika lamazwi ahleze emhlupha futhi athi, Mabusi wozalana, hayibo yazi kwale ngisho noma ingane yakhe isikhala. uMabusi uqhubekile wahamba wayiflathela ingane, walandela lelizwe lithi Mabusi wozalana lihamba nele ndoda-ke liloke lithi, webusisiwe ziphi ikhoma zami. Asazi-ke kodwa vele uhleze ephunyuka komkhokha, asithembe ukuthi nakulokhu uzophunyuka futhi. Iphela lapho-ke guys.